Abantu besifazane baseNingizimu Afrika bangifundise lukhulu ngokuguquguquka kwempilo. Ukuthi namuhla ungalala uphezulu kusasa uvuka usuphansi. Izolo ubuyisithandwa namuhla usuyinto nje ejwayelekile. Ubuchule bomuntu wesimame ngiyabusaba. Kuke kwakhala abaningi umfana kaMkokstad ethatha umfazi. Izinyembezi esikhundleni zokuxhumana zingagcwalisa uthukela Nkosi yami. Abesimame bekhala bonke kanye kanye ngebhungu udumo. Leyo kusayingozi yokuqala umfana wakaVilakazi weVurvayi wabachela ngespirit naye wagcagcela. Kade besakhala ngephimbo bethi mayikhuluma ngathi umhlaba uyazamazama. Izolo bekuyiphimbo namuhla sivuka sekuGaddafi. Bathi umzimba wendoda mawube namagquma ayisithupha esiswini. Izingalo zakhe besifanisa nenhlwathi emumethe. Namuhla ilokhu, sasa ilokhuya. Abantu besifazane bayizidalwa esithanda kalula. Leyo nje into engimele siphile nayo. Buyisela iminyaka noma ibemihlanu emumva. Ukhumbula isiphithiphithi esike saba khona esikhundleni zokuxhumana uzalo lusafika. Odade besangene bonke kubatshaza izindebe zikaMxolisi nehwanqa. Izindebe zifaniswa nemicu ezandleni zikaDelilah bethi ziyayengana. Echazwa njengensizwa enhle kunazo zonke. Abanye bekhomba ubhuti kaSimangele, abanye bekhomba uAyanda. Izinsizwa zacasuka zonke, izithandwa zazo zithanda amabhunga komabonakude. Eminyakeni emibili emithathu edlule kuke kwaqhubuka ilangabi lomlilo eMnambithi. Inkathi kuvumbuka labafana ababili behlabelele ngebhanoyi. Izwe lazamazama lonke isililo. Odadewethu bamthanda sengathi bayashona. Umfana wasemdletsheni wayibiza ngesoka lamanyala elimnyama, idayimani, inkosi yoshuni. Umfana wabhanqa amawele. Zakhala izinsizwa nakho kuzohamba ney'ngoduso zethu. Mawuvula izingcingo zodadewethu ngishese sithandwa zethu. Wamukelwa yili isoka lamanyala limamathele. Mumva nje kuke kwanedlanzana ebelifisa ukuba ingxenye esithenjini imbangela yalokho. Isenzo sikababa uMseleku ethengela abafazi bakhe abane izimoto zikanokusha, amajalimane kanye kanye. Izinga lokuthanda izinto ngathi liphezulu kwabesimame eMzansi. Ngiyehla ngenyuka ocingweni lami kunesiphepho. Abanye bathi sabaweli kwenzakalani. Qhamthushu ibhunge elibukekayo lidayisa isithelo estradini. Odade bebuza inani lokuthenga izithelo kanye nalo ibhungu uqobo. Izinhliziyo zibhakuza emehlweni, ezinye nje zesibhakuzela eceleni. Sikhuluma nje khona sebebuya khona. Ngalola suku bebekhomba ududuzane, bemkhotha phansi njengoshukela, bethi lensizwa yonke into eyenza iba nesithunzi. Ngishimamatheka uyabona isikhulu ifuzuyise. Izinsizwa zacasuka zonke kodwa lokho noluncike esingalwenza ngoba sesiyazi ukuthi umuntu wesifazane isidalwa esithanda kalula sidalwa.